Emagumbini anomhlaba, ngiyabingelela. UDlamini lo umthandazi waseMpumalanga. Mbukelo khona ekhaya. Silungisa impilo. Doors are open. Iminyango mayivuleka. Alright. Ufuthola ibhayi elimhlophe kanje. I1 meter. Lithola amakhandlela amabili la kanje. Eliyelo nelimhlophe. Imhlophe zomele ikhala sekhabo mama. Elilo emele ikhala sekhaya kini. Singakunika ke manje into eyinsebenzo esuka kumina. Ufuna zakho zivuleke zikhanye ngabe yini mbukelo khona ekhaya. Uthola nasigelo samathunzi nasi. Nasi sigelo samathunzi nasi. Uyageza umzimba wonke, uyakhuluma, akudinga amathunzi, sebumnyama kube nekhanya. Nasi siwu 500 mbukelo khona ekhaya, nasi isigelo samathunzi. Isibala nendlo lendlozi elimhlophe, ugeza amadlozi emzimbeni wakho, basekhaya kini, basekhaya umama wakho, nakho geza amadlozi sabe clean. Yonke into eyenzako uma wamemeza ayimukele aclean futhi nawo lokho geza amadlozi. Okuningi ngiyakufanele ngikuchazele ukuthi wenza kanjani futhi. So amthwana Locksmith nawe now uyi-200 Locksmith uyafuthi uyageza ukuthi ube nogazi. Idlozi elimhlophe naye malini? Mbule khona ekhaya now u-500 now. Uthola ke manje ke udoza open. Udoza open ukhetha ispoon bese uyafutha bese uyageza. Udoza open uyafutha uyageza. Udoza open now. It's either ufuna kuwina ilotho, ufuna umsebenzi, ufuna kuphumele empilweni, izokho zihambe kahle, zavalwa, zalokhwa. La umbukelo khona ekhaya uyafutha, uyageza, uyakhuluma. Now it's 400 rand now. Leba solele uyahlephula ulibe phezu kwamalahle, thatha into emhlophe le bese uyambonya. Kodwa ucala kuphi? Esifuthweni. Uyofutha ngalokhu kucala, ufutha ukhuluma bese uyabuya ngapha uthwale kwamalahle. Khona amalahle okutholakala lokho njenganakho, ukushise hlephule kancane la ufahlele ngango 1 rand la, hlephule kancane ufake la, thatha le ndonga emhlophe bese uyambonya la ngaphezulu. Ungagcoki la ngaphezulu, ungagcoka ngaphansi ngaphezulu ukuthi ungagcoki, bese uyambonya. So sine ngibani wakabani, ngibiza ini nani nani nani, kepha zokutshela kucala ukuthi la kumele ufake ini kucala la before ukwenza lokho. Inkosi ibusise. Jehova namandla mongcwele bakhenzele Nkosi amakhosi, ubapha amandla, baphumelelise ey'mpilweni zabo, kube nokukhanya, doors are open. Amen. Nkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. Thokozani.